KwabaseGalathiya isahluko sesibili. Kwathi emva kweminyaka 18 ngabuye ngenyukela eJerusalema kanye noBhanaba, ngithatha noThithu futhi. Kepha ngenyukela ngambulelwe, ngabalandisa ivangeli engilishumayela phakathi kwabezizwe, kepha phambi kwabadumileyo bebodwa, funa mhlawumbe kungaba ngukuthi ngigijimela ize, noma sengagijimela ize. Kepha ngisho noThithu owayenami engumGreki kaphoqwanga ukuba asoke. Kepha kwaba ngenxa yabazalwane bamanga abangeniswa ngasese, abangena ngokunyenya, beza kuhlola ukukhululeka kwethu esinakho kuKristu Jesu, ukuze basenze izigqila, esingabahlehlelanga nasikhashana ngokubathobela, ukuze iqiniso levangeli lime njalo kinina. Kepha kwabadumile ngokuthi bayinto, nokuba babe yini, akulutho kimi, uNkulunkulu akakhethi ubuso bamuntu, ngokuba kimi abadumileyo abenezelanga lutho. Kepha kunalokho, lapho bebona ukuthi ngithenjiwe ngevangeli kwabangasokiyo njengoPetru kwabasokayo, ngokuba yena owanika uPetru amandla ukuba abe ngumpostoli wabasokayo wanginika nami amandla ukuba ngibe ngumpostoli wabezizwe. Bathi ukubona umusa engiwuphiweyo, oJakobe noKefase noJohane, ababaziswa ngokuthi bayizinsika, banika mina noBhanaba isandla sokunene sokuhlangana ukuba thina siye kwabezizwe, kepha bona baye kwabasokayo, kuphela ukuba sikhumbule abampofu, eyonanto nami ebengikhuthalele ukuyenza. Kepha ekufikeni kukaKefase e-Antiyokiya ngamelana naye ubuso nobuso, ngokuba wayenecala. Ngokuba bengakafiki abanye ababevela kuJakobe, wayedla nabezizwe, kepha kuthe ukuba kufike bona, wamonyuka, wazahlukanisa nabo, esaba abokusoka. Nabanye abaJuda futhi bazenzisa kanye naye, waze wathatheka noBhanaba ngokuzenzisa kwabo. Kepha kuthe sengibonile ukuthi kabahambisi ngokweqiniso levangeli, ngathi kuKefase phambi kwabo bonke, uma wena ongumJuda uhamba ngokwabezizwe, ungahambi ngokwabaJuda, ubaphoqa kanjani abezizwe ukuba bahambe ngokwabaJuda na? Thina singabaJuda ngemvelo, singesizo izoni zabezizwe, kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho, kuphela ngokukholwa nguKristu Jesu. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu kungengemisebenzi yomthetho, ngokuba ngemisebenzi yomthetho akuyikulungisiswa nyama. Kepha uma thina, lapho sifuna ukulungisiswa nguKristu, nathi uqobo safunyanwa siyizoni, kanti uKristu uyisikhonzi sesono na? Khana kanye. Ekuthini ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilizileyo, ngifakaza ukuthi ngingoweqa umthetho. Ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho, ukuze ngiphilele uNkulunkulu. Ngibethelwe kanye noKristu, akuseyimi ophilayo, kepha uKristu uphila kimi, kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni ngikuphila ngokukholwa, okungukukholwa yindodana kaNkulunkulu eyangithandayo, yazinikela ngenxa yami. Angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu, ngokuba uma ukulunga kuya ngomthetho, khona uKristu wafela ize.